Wemzala sakubongela msala wemzala sithi yalala ngisho kumnotho sisho kumnotho namhlanje ngiyibhala vele angawagcwalisa amantombazane emotweni isitala ayigibeli nje ibandla lemoto nalo ilokhuzane kibandla lizogibela mangabe iyosebenza ligibele mangabe kukho esiyokwenza for utshwala nani Bolt bele ku Bolt bona bafethu namhlanje se halfway Hyundai Port Shepstone and the third ngami ngimeni awungazi ngicela uzintroduce for umuntu ongakwazi ngiyakwazi mina cha nganza kwethu lo okhuluma nje manje ujikijiki nganza kwethu kwakwangomese Friday for umuntu ongakwazi ke cela uzichaze yini oyenza noma yini udume ngayo anyacula nje mina mfowethu ukho kutheni usiphe nje umuntu oyi-1 engoma yakho nje eyi-favorite yakho wemzala sakubongela msala wemzala sithi yalala ngisho kumnotho sisho kumnotho namhlanje ngiyibhala vele ngazi amaphi amazwi ongawatshela yena manje njengoba uthengile imoto la ekhaya mfowethu akaphile eyibheke azi ukuthi imoto ifana nengane yakhe enakekela imoto enakekele yena egcina umfowethu uhambe kusamele silihambe lude kakhulu sasesiqalo angawagcwalisa amantombazane emotweni isitala ayigibeli nje ibandla lemoto nalo ilokhuzane kibandla lizogibela mangabe iyosebenza ligibele mangabe kukho esiyokwenza for utshwala nani Bolt bele ku Bolt request to come mhlawumbe ke for abantu abakulandelelayo laphana ngabe mhlawumbe ikhona mhlawumbe i-album ezayo mhlawumbe usazoyikhipha noma i-EP mhlawumbe kumele siyilindele mzala lokhu esikwenzayo kusasesiqalo kuningi okuseza angeke ngize nginabeke ngapho vele ke imoto zikhona ziyeza futhi ezinye siyabonga kakhulu asikho isifiso esingafezeki uma usifisa futhi omdala iphupho lomuntu alifi emhlabeni esaphila engingakusho nje yilokho nobani osazozama akazame uma ungakabi nayo imoto nosenayo abe nengaphekwa leya nayo siyabonga kakhulu nje mina ngiyabonga sanibona bafowethu namhlanje se halfway Port Shepstone Hyundai bafowethu namhlanje uGomez la asanda kugibela umnotho imoto ake sibingelele futhi kuyaphileka usaphila njani kuyaphileka awusixoxele futhi ibe njani nje service nje la ka Hyundai lo usisi lo ekusiza ngemoto ukuze ugcine uyitholile namhlanje angazi ukuthi ngingaqala ngibonge nje kakhulu kusisi Asanda Gomez. Asanda vele asondela phezulu sondela nje ukudlulisa ukubonga okukhulu kakhulu indlela esiphathane ngayo sisasefonini ngize ngifike lana kudala ke ngifisa ukufika lana ngoba isikhathi esiningi ngiyangibona ekusetshenziswa ingoma zami ukuthola ukuthi khona umuntu ozolanda imoto abafowethu laba abasebenzayo ngibabona ukuthi bayathinta ngiyabonga kakhulu. So ungathini ke namhlanje ku-encourage abanye abantu abangakabi nazo izimoto
njengoba wena usuwumuntu onayo imoto usuphethe ukhiye ngesandla ubachaza mhlawumbe ukuthi uzizwa kanjani nje manje Asikho isifiso esingafezeki uma usifisa futhi omdala. Iphupho lomuntu alifi emhlabeni esaphila. Engingakusho nje yilokho, nobani osazozama akazame, uma ungakabi nayo imoto nosenayo abe nengaphekwa leya nayo. Siyabonga kakhulu nje. Mina ngiyabonga. Thank you.